Tilili, po California, ufuna London. Boss, Yes. usebenze. Hey, vuka. Oh. Konze. Hayibo. Hayibo. Sikufuna kule interview. Kunesikufuna. Awulase. Hawu. Sithabantu. Hawu. Umuntu lo. No muntu wakho. Kuthi ngishaye uvalo kunini ngifisa ukubona. Mana sizwa yithi. Kunini sikufuna kule interview sibalekele. Sizilitshonga. Kunesikufuna. Ulasi. Hawu madoda. Mina phela lo sizetheni. Sizwa. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila ukumaza ukuthi manje kanti ngibanjwe nje ngithi kusepusheni mina. Abantu kunini sikufuna. Ngeke ha. Kunini sikufuna? Mfowethu ukahle kodwa? Ayi ngahle kakhulu bhuti wami ngahle kakhulu. Namhlanje siniphethe liqhawe elincane ke elenza kahle kakhulu kulezinto zomculo. Thatha abantu. Soko mathatha. Madoda akithi. Bhuti omdala, bhuti omncane, into enza ukuthi ngithiwe bhuti omdala ke indlela osusebenze ngayo nezingoma oyishayayo zikwenza ukuthi sikunikeze inhlonipho. Mfowethu uyaphila kodwa? Siyaphila kakhulu thina siyaphila. Cha siyajabula mfowethu. Akukuningi namhlanje sisofisa usichazele kabanzi ukuthi uze kuthiwa uthatha abantu. Lifika kanjani igama mfowethu? Baningi abantu nasemakhaya abafisayo ukwazi ukuthi uze kuthiwa uyabathatha abantu. Nangempela uzoqalile uyabathatha futhi abantu nangengoma. So mfowethu awusilandise ukuthi sifika kanjani kule gama likathatha abantu. Awuthatha abantu nje in short ukuthi angandile ukukhuluma kakhulu. Ngizozama nje ukuthi nje waqa. Wande ngengoma. Ngizothi nje uthatha abantu hle legama leli abo into nje igama engayiqamba lo ngimncane kakhulu. Angifuni ukuthi ngaqamba umuntu yini. Into engayibuka ukuthi ke mina ke isiginci ngasiqala ngimncane kakhulu. So the time ngidlala isiginci nje abantu babevele bithi bengithanda and babengagcini lapho baye bethatheke ngendlela eyisimanga. Athi hayi angithi uthatha abantu because ngiyabathatha ini abantu. Yasuka ngacabanga ukuthi ngicule. Mangidlala isiginci jabula wonke umuntu. Uma sengihamba bafuna ngihambe nalo ufuna ukuhamba nami nalo ufuna ukuhamba nami. Bayakubanga izingane ziyakubanga. Ungathatha abantu mfowethu lapha emakhaya sinothatha abantu ke namhlanje. Ethatha abantu ngiyacabanga ukuthi nasemakhaya abantu bayafisa ukwazi ukuthi uthatha abantu usuka kuphi nendawo wenzani. Siyabona la kuphethe isiginci awusithatha usibeke mfowethu. Hayi mina nje ngasho ukuthi ngicela ngiqale nganayi intro. Awusuka madoda. Awulahlala ijoko. Thatha abantu mfethu hayi unezwela babuke lapha emakhaya ukuthi hayi indoda iphiwe mfethu kule ngoma oqeda ukudlalela yona ithini message message yale ngoma le i-based on ukuthi uthando senizweni ukuthi ngahlathi uthanda kusiyo into mhlawumbe eqala namhlanje ukuba nzima abengisho kudala ukuthi nje abazali bethu babeyifihla ke lento ukuthanda onzima babengayibonisi izingane manje vele sekwasoba no social media sekutrenda nje kalula. So nje ngiyakuzwa thatha abantu bethu mfethu uyabona la einkundleni zokuxhumana ngicabanga ukuthi kune video ke yathi kusekhulate lapha ubonakala uhamba nezinkulu amadoda amakhulu obaba u3 second mfethu awusithatha usibeke ufike kanjani kuleli yaqhawe ngoba phela akufiki nombani lapha nasazi ke mhlawumbe nombuzo
usuyothatha lokho kwakho azazi usuyothatha lento ngoba phela nje mase sikubona usubuya kuye kwaba khona ungathi kuyaphakaphakama mfethu asazi uma khona wabuya nakho okuncane lapha sithatha sibe ukuthi sifike kanjani lapha kubaba uDr 3 second. Cha ngifuna uqamba amanga into engisho ubaba 3 second ngasho ukuthi umuntu kahle khona into ebeza ngeyidalwa idalwa mazikuthandile ziyakwazi ukuxhumanisa nomuntu ongawazi ngoba ukuthi uma nje nakubeka isandla sakhe nje wakufisela nje inhlahla wathi nje ngiyafisa ukuthi izinto zimlungele lo mfana noma ukuthi-ke ushembe yabo usentoba bushembe into kanjalo unike lapha esontweni ucela izibusiso khanyela. Hayi bafowethu sisahamba naye uthatha abantu insizwa laphana endaweni yale eNatal ePhongolo uLumanzabungu sisaselapho mfowethu khona ku social media okwabonakala uvela namaqhawe lapha afana no Duma Kahle kwabonakala kumentioneka igama lakho ufika kanjani kulama celebrity asephezulu futhi nabo baye recognize talent ukuthi no khona into ephethwe lo mfana khona into ezayo ufika kanjani kuDuma Kahle? Ngasho ukuthi nje yabona inhlonipho iyona key wempumelelo kahle yabona mina njengoba nje ngikhuluma nawe kanje sabe ngisho ukubuka emehlweni ngoba ngiyakuhlonipha kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi wonke umuntu umevela nje empilweni yakhe akunikeza ithuba noma mhlawumbe nibona nixoxa kanje iyiwanti ekwenza ukuthi umuntu akuthande inhlonipho noma usaselapho noma nginalo thatha abantu mfowethu uyabona ivideo obukade ukuyo nobaba uDr 3 second ngiyibuke yazi yaphela akukho la kwambuka khona emehlweni yabo kulento eyishoyo yenhlonipho ngicabanga ukuthi naye into eyenza ukuthi ekukhululekele futhi ekufisela ukuthi izinto zakho zikhanye ingoba ubonile indlela oyiyo inhlonipho okuyinto engasekho kulabantu abangangawe isikhathi esiningi abasamazi umuntu omdala abasamazi umuntu ngenxa yamalungelo so nje mfethu uma usaphatha indaba yenhlonipho ngakuphazamisa uqhubeka ngifuna sibuyele back to ekhaya uPhongolo uke wabonakala uperforma kwi-event kaGatsheni so uzizwa kanjani ukuthi uthola ithuba kwi-event enkulu kangaka so sithini isifiso sakho sakuma event alandelayo going forward kulento yokuperforma kuma stages asuke nabalandeli bangaka? Ngajabula kakhulu man ngifisa ukubonga okukhulu nakuwe Gatsheni umkhaya wami lapho Phongolo cha impela wanginikeza ithuba ngadlala kahle yazi komabili ama-event lawo kaBhuti uMzukulu nayo Gatsheni ngadlala ebusuku ngaphefoma kahle aphandle nje kwenkeshi encane banginikeza ithuba kahle ngaphefoma futhi abantu bajabula cha impela ngaphefoma kahle uPhongolo kweGatsheni Music Festival ngifisa nje nawe okuzayo nginikeza ithuba ngibe khona emcimbini cha waba muhle kwahamba nje kahle wonke umuntu waba right wajabula abantu cha siyabonga kakhulu nami ithuba ngalithola mfowethu thatha abantu siyakubongisa mfowethu igqathu oza ngalo ikukhombisa ukuthi kule minyaka emithathu emibili ezayo yobe usungenye into mhlawumbe nami ngoba ngihleli nawe kanje ngiyilanga ngibe sengikhokhela ukusondela eduze kwakho kanje umuntu esasalaziyo kodwa vele uphila naye nosuke naphansi lo muntu sofana nomndeni so ngifuna sibuye la thatha abantu ukuthi njengomuntu music angifuni uqamba manga ingoma zakho zimnandi ngendlela exakile so wenze njani ukubalansisa between isikole nendaba yokucula wenze njani because abanye abantu kuyegcina sekuphumelela kodwa abanye bagcina sebekhwitha kulokho kunye bebona sengathi ikona okubalekile so wena wenze njani ukubalansisa? Ngifisa nje ukudlulisa ukubonga okukhulu kothisha bami eMasiphula lapha isikole silapho Phongolo eMasiphula lapha ey'ntabeni zalapha emagengeni ngifisa nje ukubonga okukhulu bakwazile ukungi-understand-a othisha bami kube ukuthi nje bangikhuthaza ukuthi isikole sibalulekile noma ngathiwa ithalente elikhona kodwa khona lapho khona ezohamba khona lifune khona isikole ngeke ngizibaqede mangawabala lokho ngibabala ngibonga nje kibo bonke othisha nje abakhona eMasiphula abangigqugquzele ngesikole. Bafowethu lapha emakhaya niyalizwa ijongo elisasencane elikwazi ukubalansisa between isikole no-music so lapho sesikhuluma nomunye umuntu osekhaya obambe mhlambe ebholeni ephinde ebambe nasesikoleni ukuthi uqhubeke nokufunda uqhubeke nesikole because isikole sibalulekile isona esiyokuvulela eminye iminyango ongeke ivuleke ngenye into ngaphandle kwesikole so bafowethu uthatha abantu kuningi sesikukhulumile ngicabanga ukuthi abantu emakhaya sebelalele
but ukukodwa bebefuna ukukulalela kakhulu ukuthi le ndoda idlala kanjani. Yabo, so ngifuna sifike lapho manje mfethu ukuthi size kwingoma yakho enkulu. Ngicabanga ukuthi ihamba phambili futhi nakuwe nangenhliziyo yakho ngicabanga ukuthi iyona ngoma oyithanda kakhulu. Kuhle uzungene mfethu. Cela usithathe usibeke mfethu awusi nje kancane. Kancane nje 30 seconds ngiyakunika and then bese siqhubeka sikhuluma ngayo. Awu suka matata. Suka. Thatha abantu. Suka madoda sizakithi italent elikhona bafethu, italent elikhona no DNA wathi wasophongolo umfana. So thatha abantu mfethu imnandi ingoma yakho kakhulu. Ukuzwa mfethu ukuthi kungathi kuno basket ojwayelekile lana. Awuchaze mfethu ubani o behind ubhaso wakho mfethu ngoba ngathi ujwayelekile umnandi futhi uyawuza ukuthi uvuthe. Ayingasho ukuthi iqhawe elikhulu obambiza ubhuti omdala uMbuzelo. Cha impela ngifuna uqamba amanga. Wangitshela cha insimbi kule ngoma. Imake mfethu ngiyaxolisa nje ukukhatha. Umuntu omkhulu kangaka umthola kanjani ngoba phela wena usasemncane usafika endimeni bathenza kahle. So umuntu ofana nobhuti uMbuzelo umthola kanjani mfethu? Cha ngifuna uqamba amanga. Yabo kwaba isimanga esikhulu ngasho ukuthi mangilanda istory sami ufika wami estudio wayezoletha isiginci ubhuti uMbuzelo. Uma ezoletha isiginci estudio ke wathola ngikhona estudio wavele nje wamangela nje wangithanda nje ngena nje emnyango wangithanda nje wathi lalela mfana wami yabo ngithandile. Cha ngifuna uqamba amanga wathi wangithande kakhulu. Yonke le project engisebenze lo mculo nje le ngoma le EP le ngisebenza nje nayo yonke yazi yaphela. Wangidlalela insimbi wangidlalela into eziningi nje thinta isandla sakhe kulo msebenzi lo. Wathi mfana wami njengoba ngiphethe isiginci sami ngifuna ukuthi udlale ngaso ezinye ingoma silekelela isiginci naye edlale nami ngidlale. No basket akakwazi ke mina ukudlala. Uyena okwazi ukudlala ubasket. Wawudlala ubasket ezingomeni zami. Babe khona abadlala ubasket kodwa yena nje ukuthi waba nayo into ukuthi shiyazi mfana wami ngithande kakhulu. Bathi navele kwaba uzufike ebusuku wazohamba ngo12 umsebenzi aqeda ngo12 ebusuku. Siqale nini? Ntambama ngo7. Mfethu abantu abafana nobhuti uMbuzelo siyabadinga ezweni lase South Africa abakwazi ukubona abantu abasuke besesebancane bekwazi ukubapha ngolwazi. Kunzima ukuthekela ulwazi ke bafethu kunzima ukushare ulwazi. Abantu abaningi baye bengafuni ukuthi umuntu abambonayo ngathi uzoba ingozi bemphinde bemchathekele ulwazi lwabo. So obhuti abenza nje kanje siyaba appreciate siyababonga futhi kakhulu mfethu. Awuphinde udlale lo muntu. Awuphinde udlale lo.
ngiyafuna usizo Hayi bafana bakithi, hayi thatha abantu, hayi sithathe mfethu, ususithathile vele. Isizwe sonke mfethu usithathile. Hayi ngiyabonga. Mfethu akukuningi ngifuna ukukudlulisa ithalente lakho mfethu, unethalente eliyisimanga elenza ukuthi nanoma ubani odlula ngendlela epay attention kuwena. Kukhulu mfethu oza nakho and kukhulu okusazokwenzeka ngaphansi kwegama lakho. So nje into engiyithandile engi-appreciate kuwe kakhulu inhlonipho mfethu. Yabo uma ungaqhubeka ngale nhlonipho nayo ngicabanga ukuthi uyophumelela njengabaculi abafana noGatsheni, because abanye babantu esibaziyo ukuthi inhlonipho into abayihambisa phambili. So ingakho bela abakhona namhlanje, ingayo into engenhlonipho. So mfethu sesivala, ngicabanga ukuthi sesithi isikhathi sesithathile. Siyabonga nje kakhulu mfethu, sifuna ukuzwa amagama akho okugcina before sivale mfethu. Kukhona mhlawumbe ongafisa ukudlulisela kubalaleli, mhlawumbe ubazwisa omunye umucu mhlawumbe okhona, bese ubashaya amagama okuvala. ngithanda indoda esanayo wesebenza kanzima when it comes to it akafuna usebenza akafuna uzana uyavyapa ufuna umsebenzi when it comes to it akafuna usebenza akafuna uzana uyavyapa ufuna umsebenzi uziphilela imali yakho umahlalela uziphilela imali. Suka matata la dlala iqhawe. Hayi thatha abantu mfethu, siyabonga kakhulu interview esibe nayo namhlanje. Siyabonga nje isikhathi sakho mfethu. Kukhona mhlambe bongathanda ukudlulisa kubantu emakhaya abafisayo ukufana nawe, abafisayo ukufika kwi-level yakho, even though usaya phezulu, kuningi odlule kukho, but la ukhona khona ukhohliwe. Kunegama eliyi-one engithandayo lesingisi, persistence is a key. Ngiyalithanda lelo gama, ukubekezela, ungakhaleli ukuthi impumelelo ivele ithi nje ifike nje kalula. Mfethu namhlanje bekade sivakashele ukuthatha abantu, insizwa yakhona uPhongolo. Ngicabanga ukuthi okuningi nikuzwile, okuningi nizokuzwa kuyo interview, so ningayeke ukumfollowa ama pages akho mfethu. Mhlawumbe ungathanda bekufollowe khona, abafuna ukukubhuka, utholakala kaphi, utholakala kanjani? Ngingathanda kakhulu ama-bookings bakithi ngoba singabaculi siyafisa nathi ukuphila, but sinikezwe amathuba. Ngiyacela lapha nje inombolo ongitholakala ku-060 65 70 846. Ayiphinde futhi 060 65 70 846. Iyona namba le engitholakala ku, kanti kuyatholakala lapha kwi-bio yepage lami Facebook. Uzofika useshe nje uthatha abantu gomede lapha, uzoyithola about ama-details wami ukuthi uma ufuna ungibhukha kanjani. Then lapha ku-TikTok ngikhona uthatha abantu nje kahle kahle. Uma useshe nje uthatha abantu, ngeke uze uthole omunye umuntu emhlabeni, uzothola nje mina ngiyimele ngiwa. Bafethu siyabonga kakhulu isikhathi senu sokuthi nibe nathi namhlanje. Hlangane ngokuzayo.